Umaye ohlela ube khona lo sayi 15 wenyawo. Lo ogqobela ngisimdidi wakhe. Wemahe ubiza bani ngezinto? Wena uqobelani lengihleli khona? Pho kusho ukuthi ngibize ngezinto. Ezakho, ngokubize ngezakho. Dlamini! Hey, yini manje futhi kwenze njani lana? Dlamini, ungibiza ngezinto. Uqobela kade ngihleli khona. Ngase ngathi kulo ogqobela zinqa zakhe. Awu. Umqinyela ukuthi ukubiza izinqa zakho. Kanti ufuna kubiza ngezikabani sini? Uyazinyeza ngomthithi wakhe. So Dlamini. Wena ubungeke kube nankinga uma hewe ethi didi lakho kuwena. Hayi cha bengeke akusho phela kumina lokho. Phela ngudlamini mina. Uyawakhetha amagama okukhuluma nami awubi budedengu ngamagama akho. And bengengibiza uDlamini ngezinqa. Topic sensitive leyo izinqa kuDlamini since esanda kubuya nasejele. Hawu. Ngaphuma esandleni. Ungishayile futhi uDlamini. Mengekho uDlamini abantu bayangishaya. Kodwa mekhona bayangisaba, but ngishaba uyena. Hayi, cha kuyacaca ukuthi mina ukudla kwenduku. Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Akhona manje ndosi la.